I shook my head when I read this poem. It depicts the reality of life in its totality. Sanibonani balingani mabungu na machichi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa amahlokohloko obhalwe ngudokotela JJ Thwala no EJ Mhlanga. Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sithi Ngingoweliba. Ibinza loqala. Umzimba wami uhlukene nomphefumulo. Umzimba ubuyele kwamhlaba emhlabathini la owadabuka khona. Umphefumulo awusenasabelo kwamhlaba. Umzimba kuphela nesabelo ngoba ungoweliba. Ibinza lesibili. Nendodana kaSomandla yaba ngeyethuna. Ngolwesithathu yalinqoba iliba, yavuka kwabaleleyo. Pho mina bengingahlala kanjani ngingabi ngoweliba njalo na? Ibinza lesithathu. Uma indodana yomuntu ingakabuyi, ngiyoba ngoweliba njalo. Ngiyazi bayokhala balile, bathi balahlekelwe. Bayosho baze bafakazelane ngento eyodwa, bathi bafolwe imbiza ngokuhamba kwami. Kepha engikwaziyo kunye, mina nabo singabeliba. Iyaphela lapha inkondlo. Ake sichaze sicubungule sihlaziye. Isihloko esithi Ngingoweliba siyisihlonipho. Sihlonipho isifenqo esibeka izinto ezilukhuni, ezihlambalazayo, ezimumethe umlayezo ongajabulisi ngendlela ethambile neyamukelekile. Kule nkondlo imbongi isebenzise isihlonipho ukwethula umyalezo ongajabulisi, umyalezo omayelana nokufa. Akekho umuntu okwathi khulunywa ngokufa wahleka. Liyini kanti iliba ngendlela ke manje eyethula umyalezo ongajabulisi? Iliba yithuna. Kulesi sihloko imbongi isebenzise isakhi ungi. Lesi sakhi sichaza ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo lwayo. Lesi sihloko sikuveza ngokusobala ukuthi imbongi ikhathazekile, imbongi isiphonse ithawula. Kusengathi iyakubona ukufa kwayo. Ibinza lokuqala, umugqa wokuqala. Umzimba wami uhlukene nomphefumulo. Lo mugqa ugqamisa ukuthi akusekho ukuphila. Umphefumulo kanye nomzimba sekuyizinto ezimbili ezingahlali ndawonye ngoba imbongi ikhethelela gama elithi uhlukene, okuchaza ukuthi ubudlelwano abusekho. Umphefumulo umongo wempilo. Umphefumulo yile process esidonsa siphinde sikhiphe ngayo umoya ngamakhala. Njengoba ingumongo wempilo, uma ngabe ke manje umphefumulo nomzimba sekwahlukene, kusho ukuthi lowo muntu lowo akasaphili. Yingakho sithe eqaleni lo mugqa ugcizelela ukuthi ukuphila akusekho. Umugqa wesibili. Umzimba ubuyele kwamhlaba emhlabathini. Lo mugqa ugqamisa ukuthi imbongi inenkolo yobuKristu ngoba ngokwenkolo yobuKristu umzimba wabunjwa ngenhlabathi noma ngomhlabathi obizwa ngokuthiwa yibumba. Umugqa wesithathu la owadabuka khona. Imbongi ikhethe igama elithi owadabuka ukugcizelela ukuthi lapha oqhamuka khona umzimba noma lapho owavela khona. Umugqa wesine
umphefumulo awusenasabelo kwamhlaba. Imbongi igqamisa ukuthi umphefumulo awunandawo emhlabeni. Angithi isabelo yinto ophiwa yona. Umphefumulo waphiwa indawo emzimbeni womuntu ngoba umzimba usuphindela lapho wavela khona. Umphefumulo awusazuba nandawo. Umugqa wesihlanu, umzimba kuphela onesabelo. Ngicabanga ukuthi noma ngabe umugqa wesithupha ubungabhaliwe, kodwa kuyacaca ukuthi indawo lapho umzimba unesabelo khona yithuna. Yingakho umugqa wesithupha uthi ngoba ungoweliba. Binza lesibili, umugqa wesikhombisa, nendodana kaSomandla. Egameni elithi nendodana, imbongi isebenzise isakhi une esigqamisa ukuthi kanye nomuntu othile. Kulo mugqa ubani lo muntu othile? NguSomandla, okuchaza ukuthi lo mugqa ugqamisa ukuthi imbongi inenkolo yobuKristu njengoba sisike sasho phambilini. Umugqa wesishiyagalombili yaba ngeyethuna. Lo mugqa ugqamisa ukuthi imbongi iyasamukela isimo esithi ukufa okwawo wonke umuntu, ohamba ngezinyawo, ophilayo, ngoba nendodana yomuntu yaphila kulomhlaba nayo yafa. In short, ukufa, it's something that is inevitable. It's something that is unavoidable. Ukufa angeke sakubalekela, kwabekwa. Umugqa wesishiyagalolunye, ngoLwesithathu yalinqoba iliba. Lo mugqa ugqamisa ukuthi nanoma kukhona okufanayo phakathi kwethu nendodana kaSomandla, kodwa-ke iyona inawo amandla okwehlula okunqoba ukufa. Yakunqoba kanjani-ke? Ake sibone umugqa weshumi. Yakunqoba ngokuthi ivuke kwabaleleyo. Kwazise lo mugqa ufundeka ngalolu hlobo, yavuka kwabaleleyo. Umugqa weshumi nanye, pho mina bengingahlala kanjani? Lo mugqa ugqamisa ukwamukela isimo. Lo mugqa uphinde ugqamise ukuzithoba kwembongi ukuthi iyazibona, iziqhathanise ukuthi uma ngabe ukufa kwayifikela indodana yomuntu ngokwe-status, ngokwempilo yasemhlabeni, ngokwamazinga asemhlabeni, ile phezulu, iyahlonishwa. Yena-ke oyona-ke imbongi ingumuntu nje. Ukufa bekungehlale kanjani kungafiki kuyona. Siyabonga ngoba umugqa weshumi nambili usho lento engiqeda ukuyisho manje, ngoba ufundeka ngalolu hlobo, ngingabi ngoweliba njalo na. La imbongi ibibuza umbuzo mbumbulu, ayidinge impendulo ngoba iyaliqonda iqiniso elithi ngokwamazinga empilo yona ibingelutho as compared to the Son of Man. Binza lesithathu, umugqa weshumi nantathu, uma indodana yomuntu ingakabuyi. Lo mugqa ugqamisa isineke sokulinda kuze kubuye indodana yomuntu. Umugqa weshumi nane, ngiyoba ngoweliba njalo. Lo mugqa ugqamisa ukwamukela isimo. Ukubezwe abantu ngesingisi bethi it is what it is. Isho njalo imbongi ithi yilokho okuyikho
ekufanele nami ngihambe kukona. Angeke kuguquke unless the Son of Man comes back to the earth. Ngizofunda imigqa emithathu elandelanayo ngoba inokuthile okufanayo yomithathu. Ngizofunda kusukela emgqeni we-15 kuye emgqeni we-17. Ngiyazi bayokhala balile, bathi balahlekelwe, bayosho baze bafakazelane. Yikuphi okufanayo kule migqa yomithathu? Ukusetshenziswa kwefanamsindo uba emagameni alandelayo. Bayokhala, balile, bathi, balahlekelwe, bayosho, baze bafakazelane. Leli fanamsindo uba ligcizelela ligqamise iningi labantu abazobe benze njani, abazobe besosizini bekhala kakhulu, kwazise phela imbongi iyobe isidlulile emhlabeni. Imbongi ithi bayafakazelana. Ukufakazelana ukuvumelana ngento eyodwa. Bafakazelana ngani? Bathi balahlekelwe. Lowo umugqa ka-16 ochaza ukuthi imbongi ibambe iqhaza emphakathini ephila kuwona. Sizofunda imigqa esele okuwumugqa we-18 kuze kuyofika emgqeni wama-21. Ngento eyodwa bathi bafe olwembiza ngokuhamba kwami, kepha engikwaziyo kunye mina nabo singabeliba. Emgqeni we-19 u-19 imbongi isebenzise isimo sokukhuluma esithi bafe olwembiza, esichaza ukuthi bavelelwe ilishwa elingenakulungiswa. Lokho kufakazela amazwi engiwashilo eqaleni athi imbongi ibibambe iqhaza elithile emphakathini wangakubo. Yingakho nje iningi labantu libuthene ndawonye noma lizobuthana ndawonye noma liyobuthana ndawonye likhale kakhulu ngokuthi imbongi isidlulile emhlabeni. Kodwa imbongi yenza isiqinisekiso sokuthi iyazi ukuthi linye iqiniso elimile elokuthi wonke umuntu ophilayo kulomhlaba uyoyihamba lendlela yokufa. Ngiyabonga, niyathandwa, nisale kahle.